Amandla awethu siyabonga ma comrade asibonge kakhulu ithuba ngiyabonga abaphathi bohlelo abaholi bomkhonto wesizwe abakhona la ngibonge emakhosini akhona ngibonge kubafundisi abakhona nabalaphi abalapha abantu ngesizulu nangesixhosa nangesisuthu nangesishangane nangayonke into bendabuko ngamanye amagama. Ngibonga kakhulu kunibona ma comrade la kule ndawo edume kakhulu enedumela eyakhiwe endaweni enhle eSouth Africa. Sila ngoba besize ukuzohlangana nabalaphi bendaba bomdabu sizoxoxa usizi lwabo olubaphetheyo phakathi kwalelizwe lethu ekudala lakhululeka iminyaka singamashumi amathathu udaba labo lukaze liqedwe amakhambi abo bukelwa phansi besizoxoxa lokho ke namhlanje kanye namakhosi mhlambe ikhosi thatha isikhashana ukuthi sifike la ngoba bekufanele ukuthi sixoxe sizwane sibumbane sibe into eyodwa. Sijabulela ukuthi sithema sizwe ukuthi kuzoba khona lo mhlangano sase sithi singabantu bala ake sizobabona sizobabingelela nami ngibe nethuba lokuthi nginibone nginibingelele kuthiwe nje angazi ukukhuluma ngesilungu kuthiwe meet and greet. We have met, I'm now greeting. Sekuphelile.